Bakwethu ahlangane futhi namuhla akwesixoxe ngamakaka akokwesixoxe ngephupho lamasimba iphupho lamakaka isichithe esibi leso ngaphandle kwabantu engibasizayo abantu engike ngabasiza ngibuya khona la sike sangiqhaqhela ibusiness lesichitho lesi sashaya ibusiness lami laphela ngenhlanhla benginomsebenzi ngisebenza ngipermanent nje sami futhi ngiyahola kahle ke ibusiness lami belingenzela imali more nomsebenzi wami engwenzayo hayi bangishaya lana nami ngashaya umfethu ngasibona isichitho ngiyaphupha lapho ngiphupha ingane ngiphethe ingane ingane igcoka izinto ezimhlophe nangithi ngiyabheka ingane ngathi ithi ukubhosha ikhiphe lamasimba lawa njengamanzi yabona lamasimba angithinte man nawe angithinta at that time ngisindisiwe ngisindisiwe ngithinta nami umfundisi wami ngoba bengihlozi naye nje uthi hayi siyokhuleka uyangitshela ukuthi hayi uJesu lento wayefela esiphambanweni 2000 years ago so khuleka izondlula nami ngenza njalo vele ngakhuleka naye wakhuleka isahlala isichitha zange kwaphela 2 weeks laqhaqheka ibusiness ngajikisa imali ibusiness lami bokumnyaka wesifona ngaphosisi ngerana ngajikisa imali ebantwini konke kanjalo and barely too much bengiyenza imali bengiphila nje kahle kakhulu even ngaphambi kokuba ngithole umsebenzi ngathola umsebenzi ngoba ibusiness lami bese ngilazi ukuthi lihamba kanjani nokuthi ngizokhona ke uyabona ukwenza izinto ukwenza more izinto engifisayo nje ngizokhona ukuthi ngifeze ngashayeka isichitho ke leso ke samakaka serious uyaphela umshado uyaphela umsebenzi la liyafa ibusiness kuyahamba ukubalekile kuwena even idalwa ziyachela kuwena kodwa ke kona nangaphupha amakaka nje kuyahluka ungaphupha amakaka enje amanzi ungaphupha omile amanzi sichitho fresh leso sikhiphe ngokusheshsha ASAP omile isichitho besikhona noma isichitho bathena sisiyafika kuwe kanti uqinile wabona lamasimba somile sikhona sona uzoba naloko okungathandeki kodwa asinamandla nangaba masimbe nje kodwa ke siza ngapha emasimbeni omuntu lapho ku too much lapho nakhona kanjalo uma ngabe omile isichitho esingasanamandla nangaba amanzi isichitho esifresh sibulale silwe silwe angeke ngichaze kakhulu ke ngenhlobo yezichitho zamakaka ke ukuthi lesi simsamo lesi sikwenza ukuthi asikhulume in general ngizokukhipha amanye nje nama audio videos azokhuluma ngechitho zamakaka ahlukile nje ukuthi lesi sikanje lana abasuke baphendula idlozi kuwena lana abasuke bakungcolisa imsamo ilana abasuke bakwenza kanjena kodwa stile samakaka nakhona isidalo sakho sisuke silimele ngoba kuba khona isidalo sikukhombisa ukuthi nakwenzeka ukuthi kuwe phela yenza iaction awuphupha amakaka nje ngoba nako la uphupha amakaka ngoba lento yanyanyeka bathi yenza iaction ikanjena ke lento lena ke iaction uyenza kanjani nangaphupha isichitho samakaka ngoba isichitho esisheshayo leso futhi like na siyabhidliza nje siyashesha nje kushayini khona abantu izinto abajwayele ukuzikhuluma ngazo manje umadubula oJazz fluid o itswayi holy ash spirit bahlanganisa lokho manje nangaphupha amakaka lokho hayi manje izinto lezo azikhipha isichitho samakaka manje iwasho lezo umadubula Jazz fluid spirit ngaba iholy ash itswayi ungafaka elibovu noma ungafaka itswayi leli vele likhalales leli selijwayele nje lama sea salt akukhiphi lokho isichitho samakaka kungazama nje kwehlisa mara kusuku le nto iphumile ku still into lesi sasekhona kuwe kanjani
ingabamba nje for time being mara still izokhulula, akusinto specific leyo yesichitho samakaka. Iswasho sesichitho samakaka kumele uthole umulaphi ethile akwenzele iswasho for isichitho samakaka. Nangabe idalwa zakho azifuni usebenzisa imithi. Kodwa nje in general isichitho samakaka sishange imithi. Kuyashesha futhi. Siyasibisela emva. Kuzohluka ukuthi wena ufuna sisibisele emva kanjani. Nangabe lo muntu uqinile ashaye phela noma athi uyavika kungavikeki. Akumelanga kuphele ngasho man ukuthi 2 weeks. 2 weeks iningi nayo noma iviki ungakayikhiphi lento lena kumele isuse. Kudingeka imithi lana bakwethu. Kodwa naba amandla unganawo. Ungasebenzisa ke labo madubula kodwa izinto lezo zinama limitation amaningi too much. Izinto zabo madubula izinto lezo nje ungayisebenzisa nangabuye emncwabeni nje uyiclean nangabuye esililweni emzini othile okushoniwe noma ngabe khona bolele naye bo have sex naye just uyihlambulule nje ukhiphe lokho kodwa sisazoqoqa ngako nje someday ngoba izinto ezinokusebenza ikakhulukazi nangabe uqala ukuyisebenzisa kodwa wayiphinda kwesibili kwesithathu amandla aso ayehla. Kodwa isichitho samakaka nje phecelezi sidinga imithi. Sidinga imithi, sidinga nomuthi lona owenziwa ngaso. Ngoba lento nawo umthatha senza phela uyahamba yobhosha nakabhosha afika shaye lamasimba ngoswazi oluthile athele okuthile phakathi abize wena. Into ephumayo kalula futhi yabuyela kuye noma ingabuyela kwe futhi si multiply ukuthi ayibuyele kuye like nayi I multiplied. Kodwa into leyo serious engenza ukuthi ulahlekelwe okuningi onako nje empilweni. Zama nje ukuthi nangabe kuthiwa usiphuphile noma wakuphupa lokho mhlawumbe kudala. Wena akagcwele indlu. Uyafika etoilet yabona liyaphuphuma amakaka nawe uyabhosha ngapho uhlangana namakaka esigangeni uyaphupha lokho nje. Cha lokho kumele ukulungise masisha lokho. Kumele ungalahlekelwa okuningi nje noma ngathi ubhek promotion emsebenzini khona ocomputer nabo yalahleka bayakushaya phansi lapho nje kodwa singakhuluma ngesichitho samakaka man usuku lonke kodwa ke nangabe ke uyahlangabezana naloko awazi ukuthi ungakusombulula kanjani ngithinte lapha yana sibone ukuthi siqeda kanjani silungisa kanjani lento lena ukuze uzosizakala phela. Sithokozana.